Ucasuke wakanoni wabo uMgibe emva kokubona ividiyo yamayogathi njengoba uMayogathi wabuza ukuthi ngempela ubani owambeka ebalazweni. uMayogathi waveza ukuthi yena umuntu owambeka ebalazweni uMthobisi Sithole. UMgibe ubusekhipha ulwazi noma ukhiphe-ke into eyaziwa abantu bonke nabantu abake bayibuza yona ukuthi ngempela kanti uMayogathi yini le ayiphuzile noma le ayidlile edala ukuthi angakwazi ukuba nguMbejo kuyena uMbejo wakwazi samdlalisa amfikise la wayekhona kulo mfutho uMbejo wamngaka wayewufakile sengaze kubonga uMthobisi Sithole. Abantu abaningi baveza ukuthi kungenzeka ukuthi ividiyo mhlampe yamayogathi ebonga abantu abahlukahlukene mhlampe sigcina singayibonanga. Kodwa-ke mina ngokuzwa kwami uMayogathi wathi baningi abantu abamsizile, kodwa-ke akafuni ukubala kakhulu kungazi mhlampe kube khona abasalayo bese kube ngazi ukuthi waseveza igama laMthobisi Sithole. Abantu abaningi bacasuke baganuni wabo njengoba noMgibe ezowakhipha umyalelo wokuthi uMayogathi akenze sure ukuthi uyaxolisa uMbejo ngesenzo sakhe lesasenzile ukuthi enze lokhu akwenzile. Kanti-ke ukuvela kwevidiyo yasabalala emva kokuthi uMbejo ekhombisa ukungenami ukuthi ngempela uMayogathi sengaze abonge noma-ke aveze ukuthi yena wasiza uMthobisi Sithole. Abantu abaningi bayibuzela ukuthi ngempela uMthobisi Sithole wamsiza ngani uMayogathi. Uma uthi ubungakayiboni le video ngizokufakela yona ngasekugcineni emva kwale video elandelayo. Mayogathi waza mfana mhlala phansi. Wena uyimbungulu kabi wena. Uyimbungulu. Awubonge uappreciate. Awukwazi ukubonga. Awungitshene. Kumanje wazi umhlaba wonke Mayogathi. Mbejo. Uthini uyimedia? Uthi kuyimedia wena umuntu okwenze ubela khona ubani? Mthobisi Sithole. Owaphi loyo? Ngoba ngihamba ngisho kumasi mina uyini uMthobisi Sithole Mayogathi. Didwa udumo mfana. Uhlanyisa udumo, usanganisa udumo. uMbejo ukuncokolisa mfana wami ungelutho wakuthinta ithi uhlala emkhukhwini emjondolo. Ugophaqa laba awuthiwa izimbambo abanolayini angazi abawu6 la abamhlophe. Ungcola umangcola. Uhlala emjondolo. Wakuthatha uMbejo wakuthintitha wakubeka ukuthi uhlale namakhosi oMaskandi oMthandeni noKhuzani. Nawo wonke amaciko kwaMaskandi uMbejo wakwenza wena ugcina ufike kule mhla kudlalwa ibhola ukuxabana uDumi noBhinene noBhikizolo. Wafika lapho because wawudumiswe uMbejo. Baqala okhuba noJumbo nontencane ubashutha nawe benza ama jokes ngawe kwahlekwa wangena kubantu through uMbejo. Namhlanje uzomlahla kanjena uMbejo. Uthi wena udunyiswe usizwe uMthobisi. Yini uMthobisi? What is that? Qamba manga. Sewudidwe udumo. Oluncane udumo olungaka. Olungaphela noma yinini. Olungaphela noma yinini. Ngicela abantu abaseduzane nawe bakusize mfana wami wenza ivideo. Uxolise kuMbejo. Ngoba unje wena uMbejo sekwazi ukugqoka uye kwi-all white ube clean because of uMbejo. Wena bewenza live ngefoni engasile into emhlophe enenkungu. uMbejo wakususa lapho unefoni right manje. Wayithola imali wathi uthenga ifoni uright Mayogathi through uMbejo, but today uyamphika uMbejo. You don't appreciate. Umuntu okusizile ukutakula wakubeka la khona appreciate. Uzoncoma umuntu ongamazi, umuntu okuthole naye sewasiwa ngenxa kaMbejo. Uhlangana nalo mthuluzi lo yomshoyo usubeka uMbejo lapha ukhona khona. Namhlanje wena awumazi uMbejo. Wazi umthuluzi wakho loyo. Ngabe umthuluzi ngabe uMthobisi angazi noma ithuluzi lani lelo. Ufana noSweety, ufana noGcabashi, umfana oappreciateayo. La mfana wambamba uMbejo wamvusa, uSweety ukhipha ingoma enoNkulunkulu phakathi njengamanje. WeMayogathi, mhlambe let me tell you this. Ingoma oyicula wena zumbhedo. Ayikho ingoma yakhe emnandi, kodwa
abantu bafike bathanda ukuthi uncokole nombheje base bakuzwela ngoba ukhubazekile wadatshukelwa sakuthanda through umbheje wena sikuthandiswe umbheje wena umbheje usifake kuwe nginkani ayikho ingoma oyidlala ongathi uyimnandi awayisi ingoma kaSweet ziphi insizwa zakule ndawo yes lo mfana uyadelela wena yes ingoma yomsizwa mayokathi it will take you 30 years ukushaya ingoma enjenge kaSweet wena kodwa uSweet still he humbles himself abonga umbheje na even today usambonga umbheje ngakwenze kuwe but wena ungenhla wena so ngcono wena ngoba nakho kumele abahlali bamaskandi manje bezama ukuthi bakufake ngoba umuntu ophila nokukhubazeka futhi sawungenile kubantu through umbheje but appreciate umuntu okufundisa ukundiza wakubeka lokho khona njengamanje emagwathi yancika fana kithi ayancika ndoda yancika uzobonga abantu ongabasi ebebengakwazi nakwazi wazwazi ingane le uma ngisekhaya kwaNongoma wazwazi ingane ezincane manje kuthiwa khona omayokathi through umbheje ubungasiwa wena kodwa manje awumazi umbheje wazi umthuluzi wena ithuluzi wena uyiphoxile mawukathi engifuna ukwazi mfana udumo luyashalazelana trend yaphela ngifuna ufundisa uphuphi wena mbheje ungaphinde udlalise uma yogathi kuthiwa ngabe yini oyibona kuyena ungaphinde mbheje udlalise uma yogathi unless ifexolisa ngesenzo sakhe asisho public ukukhombisa ukuthi yena awulutho kuyena after i-effort engaka mbheje oyifake kulomuntu lo kodwa ukulahlile bathi yena akakwazi wazi ubani umthuluzi wakhe lo amshoyo umthobisa ngazi udoti lo njengaloyo mawukathi yenza ivideo mfana uxolisa ngibheje yeke uqile nokuphapha ophela udumo ngizokwenza ivideo futhi ngihleke mhla walala phansi ngesisu because manje uyasutha nje because of umbheje lo ongasamazi manje Futhi ngisacela shayela umthobisi isithole izandla ezinkulu ngeqhaza elibambe kulensizwa yazi yavele ebantwini isholo yona asimbongisa usithole madudu usebenzile Jobe ubani noma ubani ongathi bambe iqhaza ukuthi uvelele kangaka hey umlando omningi kakhulu mningi kakhulu umlando ongalethiwa nomunye imshayile nomunye athi imshayile kodwa nje kakhulukazi umuntu wabhekisa amehlo kakhulu uJobe lo welanga wena kakhulu umuntu waqala nje kakhulu ku social media ufeze yokhaya